Uyi-youth leader yini umuntu wesilisa? Yebo, umuntu wesilisa. Nidlalisa kanjani ngaphambili? Ifuna mhlambe nidlala umdlalo ngaphambili kwenzakalani? Siyayibamba lapha sidlalisa into yayo iqine, igcineke isichama mayichama yasithemba izosinika u-R2000 umuntu oyedwa. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli noLungster. Namhlanje sivakashele umfowethu omncane othi-ke nakunemfihlo afisa ukuyidalula kubaba umfundisi webandla. Sawubona. Yebo, njani sisi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nawe. Ngibingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibona babukeli emakhaya. Ngiqhamuka ngala eNtuzuma kwaMashu. Qhamuka eNtuzuma kwaMashu. Umfana omncane kangaka usuneyimfihlo. Yebo. Iqalaphi imfihlo? Iqalaphi? Awiqale ekuqaleni size sifike kuyona imfihlo. Yebo nasisi lana kukhona ibandla esisonta kulona. Siwumndeni wasekhaya si Sunday school lapha ebandleni kukhona i-youth leader esiphethe. Yeah. Manje i-youth leader yethu ngalenkathi isimane sifika shama practice yagcina isicelela nganene Ninoba mina nabangani bami. Niba ngaki? Siba u7. Niba u7, 7 ngawo. Yebo 7 ngami. Okay, so mayicela nganeno ifuna nicompose omunye music noma? Cha, njengeyisicela nganeno i-youth leader yethu yasicela ukuthi kube imfihlo yethu. Kodwa manje ngiyangikhathala yayicela ukuthi siyidlalise la ngaphambili iyasithembisa ukuthi izosinika u2000 umuntu eyedwa. Ema wait, awuqale phansi. Ithena nidlalisa ngaphambili i-youth leader yini umuntu wesilisa? Yebo, umuntu wesilisa. Nidlalisa kanjani ngaphambili? Ifuna mhlambe nidlala umdlalo ngaphambili kwenzakalani? Siyayibamba lapha sidlalisa into yayo iqine. Igcineke isichama mayichama yasithemba izosinika u2000 umuntu oyedwa. Manje lokhu nonke nikwenza niba u7? Noma ke nanithatha ama-10s kwenzakala kanjani nini futhi? Sasishintshana kuyenzeka ngolunye usuku kube umunye kuyenzeka kube umunye kuyenzeka kube yimina. Kuya ngesikhathi sakho ukuthi kukanjani ufuna ba. So ngoba nithi niba u7 so ngosuku lulodwa khona. Ngosuku kuya ngayo ukuthi uthatha ba kuyenzeka thatha ababili kuyenzeka thatha oyedwa. Yenza thatha ababili. Yeah. So manje manimdlalisa like what happens yipi le room eniyakuyona kwenzakalani like ngicela ungibeke isithombeni. Kukhona iroom lapha esontweni lihlala izitulo izinto nje zakudala istorage salapha esontweni. Manje le storage lesi athi ngalenkathi abanye bepractice acela abanye ukuthi icela aphume nabo kanti ngalenkathi siyoqala afuna ukuthi siyombamba ngaphambili. Manje ke mase nimbambile ngaphambili ke mase ayanikhokhela emva ngalokho. Yebo uyasikhokhela. Wayiqala kanjani lento leni approach like I'm trying to understand we youth leader ngithi. Yeah. Yini umsebenzi we youth leader esontweni lenu? Ukuthi asiphathe kahle asifundise anifundisa anikhulisa ngithi. So manje waqala kanjani ukuni-approach wani-approacha kanjani? Siloko sifika siyopractice esontweni elokhu esiphathaphatha ukuqala but thina sasinganaso sitshela ukuthi vele ngoba vele umphathi wethu alokhu esiphathaphatha asiphansi asibamba izinqa wagcina sesicela ke 1 by 1 kodwa khona nalawa asibiza khona sisonke wasichazela ukuthi mangase kuthiwa siyamdlalisa lapha ngaphambili simkhotha lokho kuthiwa yipipi uzosipha leyo mali engango2000 sithule kube yimfihlo yethu singabatsheli nabazali. Kodwa manje lento siqala ukungixaka mina laba abanye bayasaba because usithembisa nokuthi uzosibulala. Okay ke wena ke asikhulume ngakhe experience usaqala na usuwa wamkhotha ngaphambili. Yeah. Usaqala ke uyichaza usuku lakho lokuqala umenza lokho wafila kanjani? Ngosuku lokuqala nje ngangicabanga imali but lento engangiyenza ngangayazi yena wayengichazele ngento engangiyibona ukuthi mhlawumbe yena useyijwayele. Wayengitshela ukuthi ngiqale ngimbambe la ngaphambili bese ngimkhothe ngolimi lizogcina liqineke ngiye ngimdlalisa agcine sichama naye. Uneminyaka ngakhe? Njengamanje ngina 17. Na 17? Yeah.
So ekhaya awucabanganga bakithi u2000 angithi uthi uninikeza u2000 yebo if una 17 u2000 yini isidingo sawo? ngingathini ukuthi nami ngithi ngifuna ukuzenzela izinto njengoba sithanda ukugqoka abanye abazali bethu bengakwazi ukusithengela lezi zinto esizithandayo sithanda oNike oDio bengathathiswa lokho ngingangacabanga ukuthi kuyo-end up sekunzima sesinenkinga sesixakile. So manje manje imbuka umfundisi wenu ke i-youth leader esemphambili enishumayeza enifundisa wena ufila kanjani wazi izinto ezenzeka behind closed doors? Ngiba nalo ulaka kodwa ngibe ngisazi ukuthi ayikho into engizoyenza ngoba ayikho into engingayenza. Mangase kuthiwa ngiyaqala ngiyakhuluma ngivele ngicabanga ukuthi ungithembisa ukuthi uzobulala mina nomndeni wami ngingazi noma Uzokwenza ngempela yini? Uzokwenzakalani ngempela noma kwenzakala. Usuthola u2000 abangaki? Okwamanje ngisamenze kahlanu. Ka5? Yebo kodwa manje imali asangikhokhele yona ukuthi wanginoko 2000 ya end up u6000 mhlawumbe ngisamenze ka3 imali asayikhokhele. So usakhokhe ka3. Yeah, So usakweleta lenenye o2. Yeah. So manje abazali akekho noyedwa mhlawumbe esontweni ozothi ke uzomtshela le ndaba. Laba abanye bafila kanjani ngalento leni manikhuluma nodwa ngoba phela nina niyazana? Masikhuluma sodwa bona bayasaba. Bathi bacabanga nendlela abazohlazeka ngayo nendlela ekuzokwenzeka ngayo la kuzobe ngathi manje siqamba amanga ngoba ngake ngabacela ukuthi masiye nasemaphoyiseni soyichazela indaba. But ke bagcina benqaba besithi bona abafuni ukulahlekelwa izinto zabo bagcina behlazeka bengalahlekelwa imindeni yabo. So ekhaya esontweni wake wabatshela ekhaya ukuthi wena usathanda ukusonta la mhlawumbe uphume kanjalo? Ekhaya ngake ngazama ukuthi ngiqale ngokuthi ngithi ngiyenqeni kuye esontweni. But ke uma ke naka wagcina enqaba sithi hayi njengoba sisonto sengiqala ukuba ufuna ukuba usikhotheni ngagcina nami ngiya engazi ukuthi kukhona ezenzakalayo ngaphambili. Okay. Ngiyakuzwa but ke manje yini ke lesikuphushe wazi wa decide ukuthi no ngiyaka Black Life ngiyothola usizo? Yingoba i-youth leader yethu isishintshile manje ukuqala iyasikweleta. Okwesibili manje usefuna ukungena la ngemuva ezinqeni usefuna ukufaka kumina. Usefuna ukufaka ezinqeni? Usefuna ukuyifaka ezinqeni manje angazi ukuthi kugcina kwenzakalani noma ugcina ugula and ngiyasaba ngisayifuni kahle vele lempilo lesi. Wayisho kanjani lento ekutshela yona ukuthi usefuna uyifaka ezinqeni? Wathi yena usekhathele ukuthi isiloko simpotopotoza ngaphambili usefuna ukuyizwa manje ingena ngemuva ila ithola kahle khona yena. What? Umfundisi esikhuluma ngayo la? I-youth leader. Ngisho khona phela umfundisi uyafundisa ufundisa ukuyiphatha kwenu angithi? Yeah. Angithi ufundisa ukuyiphatha kwenu? Yeah. So manje ke nama ukuthi usekuyena futhi onilimazayo uba umfundisi kanjani? Yena uba umfundisi phela kwamanye abantu because abazi ukuthi wenzani ngemuva. But thina siyazi ukuthi wenzani manje. So laba abanye abawu6 bayazi ukuthi ke nola namhlanje. La abanye abawu6 cha abazi because ngiyenqena ukuthi ngibatshele ba end up mhlawumbe nabo sebehlebelana bagcina mhlawumbe khona omtshelayo manje ngingazi ukuthi kuzokwenzakalani. Okay ngikuzwile uthi ke na sizotshela ubaba umfundisi so ngithatha ngokuthi ubaba umfundisi yena ophethe ibandla. Yebo baba umfundisi yena ophethe ibandla. Ubaba umfundisi umuntu onjani? Yena ungumuntu othanda abantu ongayifuni into embi komunye umuntu. Njengoba ngize nalana ngifuna ukuthi mhlawumbe ngikwazi nokumtshela yena mhlawumbe uzokwazi ukuthi akhona ukusisiza mina nabanye. Akwazi ukuyilungisa le ndaba. Yebo. Why ekuqaleni ungayanga kuyena? Isibindi sokumbuka emehlweni anginazo. So if ukuthi i-youth leader yenu ibisathi hayi ngiphatha phatheni yangasho ukuthi ke na sengifuna manje ungena ngemuva ngabe usaqhubeka? Hayi bengeke ngisaqhubeka ngoba vele lento engiyenza ngiyithandi vele bengenzela imali. Manje ngiyangibona ukuthi cha lokho ngikwenza ku wrong akungiphathi vele kahle. So mawucabanga ba umfundisi mawumtshela lento uzokholwa? Nalapho enye inkinga ke khona kodwa ngiyacabanga ukuthi uzozama uzongikhola ngiyacabanga. Usu ready nokuveza laba abanye bakhona? Yebo ngiready. So awusacabanga manje ukuthi uzobulala umndeni wakho? Njengoba ngize la ku Black Life TV ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe uzokwazi naye ukungisiza umfundisi mhlawumbe kuzoba khona isixazululo mhlawumbe aboshwe nalabo abanye mhlawumbe babengqinele. Because ke ungathola ukuthi nako dadwenu uyayenza lento osisibeni abancane.
nangaleyo ndlela ngingengazi ngoba thina sibawu7 angazi nangabanye mhlambe. Mhlawumbe into endala ngoba indlela enza ngayo seems like into endala kuyena kade ayiqala. So mase nihleli niyigroup ngoba uthi niba u7 nikhuluma lento mawucabanga bakhona abayithandayo. Kona masikhuluma akekho oyithandayo ngendlela engibona ngayo. Mawukuthi ukhona uyobe uyifihlile. Ingangithi njengoba ngize la ka Black Live TV angibatshelanga because angazi ukuthi ukhona yini mhlawumbe oyithandayo ongagcina semtshela. Ngibona ukuthi makube imfihlo yami vele ngize lana ngizothola usizo. Hayi no ngizwa kahle. Yo, hayi masingasakwazi ukubalekela emabandleni angazi ukuthi ingane zesobalekela zishone ngakuphi. But asimthinta ubaba umfundisi simazise ngalolu daba. Hello? Sawubona njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Ngabe ngikhuluma nobaba umfundisi? Hello? Hello? Yebo. Ukhuluma noLungsta la ka Black Live TV kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo. Yebo sis. Kunobhuti omncane lana ongivashele e-studio ethi kunemfihlo afisa ukutshela yona ngisacela umlalelo. Yebo ngomnikazi. Ubambele kanje. Sawubona baba umfundisi. Yebo nsizwa njani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nsizwa. Ngiyaphila nami mfundisi wami. Bomfundisi la kukhona imfihlo bengifisa ukuthi ngikwazise yona esibhekene nayo lapha esontweni siyouth. Awumeka ngikuzwa kahle imfihlo ufuna ukutshela yona nsizwa esibhekene nayo kuphi esontweni. Yebo mfundisi. Yebo ubani angiqalela ubani engikhuluma naye? Umfana okuyiband lapha esontweni. Uyiband lo leader ayiband le entsha. Yeah. Kwenze njani ke nsizwa? Mfundisi i-youth leader yethu lapha mfundisi ilento iloku isithintisa ngaphambili ithi asiloko siyidlalisa ugwayi wayo ivukele asithembisa ukuthi izosinika o2000 umuntu eyedwa siba u7 kodwa laba abanye basaba ukuphumela ngaphandle. Hayibo imthintisa ngaphambili okusho ukuthi kukhona izinto enizenzayo kuyona ibisiyanikhokhela. Yebo kukhona izinto esizenzayo kuyona ngasese bese iyasikhokhela leyo mali. Lokhu wami into eqale nini kulibandla lelingaphakathi? Yebo kulibandla umfundisi. Yenzeka lento biyenzeka uphi esontweni noma yenzeka endaweni yakhe? Yenzeke esontweni bamfundisi e-storage. Iqale nini lento kwenzeka? Sekunesikhathi ngicabanga ukuthi manje inyanga yayesine. Manje wena lento wangenza kumina ugijima oyibikela laba bemsakazo nabama TV kwenzekaleni ungaqale wena uze kubaholi bebandla ubikele lo daba wahamba olibika lo olifaka kuma TV kwenzakala kanjani lo? Ingoba phela baba umfundisi asiphephile kahle. I-youth leader yethu iya-streetnisha isitshela ukuthi mangase kuthiwa siyayikhipha lento lena izohamba yobulala thina nemindeni yethu izoqala ngathi. Sengisho ukuthi insizwa ngoba bakhona bangaphiki kwakhe naye abamthethe ungani wena ungaqalanga phela wadlulisa kubona udaba ukuzulifaka kuma TV. Akukho lula mfundisi ngaleyo ndlela ngoba awazi ukuthi uzwana nobani. Ngingathi leyo nto ngithi ngiyayiqala ngiyayikhuluma bese kube khona mhlawumbe oqalayo aqale kuyena omtshela bese kube khona inkinga esibhekene nayo. Nayi nenye into engisabayo. Uthe uqale nini ukuyenza lento? Usena 4 months manje. Uyenza kini nonke nje? Yebo senza sonke kodwa kuyahlukahlukana insuku. Yenza ngekhathi ehlukene? Yeah. Awu bese nikhokhela malini uzwe ngathi ukhuluma ngeindaba zezimali ukhona ukukhokheleka okwenzakalayo ukhokhela malini? Umuntu eyedwa ebemnika u2000. Kodwa seningase ningene ehlazweni engaka nifaka ibandla ehlazweni engaka nivume umuntu ongena umoya kaSathane ingane zami nizi ngaphambili ngikhulume ngalento bekwenze njani? Ingoba phela nathi baba siqala lento sasitshela ukuthi imali nje sizoyithola bese siyamsuzenzela lezi zinto nathi siyifuna siyintsha. Kodwa manje into isiyashintsha manje usefuna ukungena ngemuva. Usefuna ukusibamba izinto. Madoda kanti ingenwe yini lensizwa manje? Ingene umoya omubi
kodwa kufanele lento ilungiswe ingakafiki manje insizwa lapho esifike khona ngoba phela siya ngokukhola zonke izinto siyashumayela nje mabandeni niyeza ngisho shumayela ukuthi kunezinto ezigezwayo enhlizweni anisakhuluma umuze nani nigezeke iy'hliziyo senize nihamba ibanga elide kangani ubika udaba lapho khona uhamba nobani uhamba wedwa kulabantu abahlukumezekile. Yebo ngihamba ngedwa bamfundisi. Ubatshelile abanye ukuthi uzoya lapho ku-television? Cha bamfundisi angibatshelanga ngoba nginqena ukuthi mhlawumbe kukhona oyedwa mhlawumbe ongasahamba umpimpa mhlawumbe othanda angingazi. Manje lento yokusabisa ngokulimala nokulimaza iqale nini ngoba phela uzwakala ngathi wena lento nayo iqala nini ivumelwano mase nizolimazana bese kwenze njani lapho? Ingoba phela bamfundisi usefuna ukuthi lento afake ugwayi wakhe la ngemuva kumina ey'nqeni iqale lapho inkinga. Wasiyaqala ubona ukuthi fanele wena uyireport shuthi kuba akafunanga lokho bengisazoqhubeka nobelana ngendlela yobelana ngayo. Cha bese ngesiqhubeke because bese ngikhathele vele lento bengingayithandi bengenzela imali. Izathu kwendodana ezokwenza ukuthi wena nivume into enjena yiziphi izathu ezenza ukuthi nize nivume ukonakala ongaka okwenzeka kumina? Njengoba bengishilo bamfundisi ekuqaleni ukuthi wasithembisa imali engango-2000 thina siba ngasibona kuyimali ezinkulu lezo and kukhona izinto esifuna ukuzenza sifuna ukugqoka manje abantu ngiyaluza udaba lakho ndodana nami ngizolithatha ngiluse nami kwabangiphethe udaba lakho kufanele luzelele kwabangiphethe udaba lakho nangoba nami liyangihlula yazi ngizomqaqazela umzimba wonke angazi ukuthi ngizolithini lolu dama kanje. Yebo bamfundisi angazi ukuthi ngizolithini makunje kodwa nami ngizolidlulisa ngiluse kulabo abangiphethe sibone ukuthi hey phela ibandla lapha lizongena ehlazweni ibandla lapha lizongena ehlazweni elibi kabi amabandla namakhulu asiphethe ama-branch azophoxeka kakhulu. Yebo bamfundisi kodwa bengicela kube indlela ezokwazi nathi ukuthi mina nabanye sigcine siphephile. Hayi ngithembise ndodana ukuthi akukho kuko kuzokwenzakala empilweni yakho ngoba udaba kanjena nje sesey'thelweni zami nami ngizonika abangiphethe ngenze ngendlela-ke noma wena usuwenze ngendlela ekungibopha ukuthi ufake lapha ko-television udaba ungasalidlulisanga kuthini esinenhla noma bangenta kwakhe umphathi lona okuphethe kodwa-ke akusenani mina ngizokwazi ukuthi ngithathe ngidlulise ey'thelweni ezofanele. Ngiyabonga kakhulu mfundisi ngingajabula. Kulotshiwe nalapho encwadini kuMahubo 122 ukuthi sijabulela ukuthi iy'ngane zithi akuyiwe enkonzweni hhayi ukuthi enkonzweni isuke ihlukunyezwe. Yebo mfundisi. Hayi ngiyakuzwa nsizwa nami ngizoke ngilidlulisele ngaphambili udaba lakho ngizwe ukuthi abangaphe kwami bathini. Yebo mfundisi ngiyabonga kakhulu. Sabona bamfundisi. Yebo nkosazana. Ulungsta lo siyabonga ukuthi ubambe ucingo lethu. Ngicela ukubuza i-youth leader lena awekho mhlambe ama-red flags or izinto osuke wayisola obonayo ukuthi-ke nayo ihambi kahle ebandleni? Cha nkosazane sikhiphela ukubhunga nathi njengabaphathi ukuthi le nsizwa nayo sekufanele phela ithule umuntu ehlale nayo ngisho ukuthi ithathe noma ihlale nomuntu uma ukuthi yona iyaziza ukuthi iyisise esigabeni kodwa yayingakhombisi phela ukufinyelela kuleso sigaba ukuthi ngakwazi ukuthi ihlale nomuntu noma ishadelwe ngingazi-ke nami ngithole kubengaze ngisole lutho nakho-ke sengiqala manje sengibona ukuthi awu nakho sokuthi ikhahla ifact yendaba sengiphindele ingqondo emumva ukuthi yingakho shuthi engafuni nakuhlala namuntu. Hayi no siyezwa but ngiyabonga kakhulu ukuthi-ke nawo ukhombisa ukumseka umfana omncane. Fakubonga thina noma sekukhombisa ukuphoxeka ngoba nami sekugcwala amanzi emadolweni ngingasazi ukuthi lento ngizoyithini ngiyidlulisa kanjani lapha nesigama esingaphezulu ngoba ngathi phela sibagadile laba phethe ingane. Ngoba phela iy'ngane kuthiwa zikusasa lethu mase silimaza futhi. Kona kubi impela nami angazi ukuthi ngiyiqala ngaphi le ndaba kodwa yona kuyomele idlulile. Hayi no siyabonga kakhulu. Amen. Hayi siyabonga mfundisi. Uzizwa kanjani? Kona sesikhuluma iqiniso ngikhathazekile. Kodwa ngiyathemba ukuthi ngizolithola usizo since ngizila kwi-Black Life TV.
Yebo. But-ke na uyakuthola ukukhululeka. Ukukhululeka kona ngiyakubona ukuthi ngizokhululeka ngoba since ngize la ku-Black Lives TV ngizizwa ngingcono kuyasho ukuthi kukhona ngaphakathi bengingakaze ngikhulume nabanye abantu. Umama mawucabanga uzofila kanjani esezwa lento leyo ukuthi ade ebhizi kuforce ethambe esontweni? Yena umama ngicabanga ukuthi mhlawumbe yena uzophatheka kabuhlungu aphinde mhlawumbe ayibone izazi bengafuni ukuya esontweni. Kodwa ngingazi noma uzomthemba because ubathembile abantu besonto. Bathembe kakhulu. Ubathembile abantu besonto. Kodwa phela ngeke nibe bawu-7 nikhuluma into efanayo. Ya ngiyacabanga ukuthi nalokho kuzosiza ukuthi abone ukuthi lento engiyikhulumayo akubona amanga. I know. Siyabonga kakhulu. Ngibonga ukuthi-ke na uthathe isibindi futhi sokuthi-ke na uze lana. Ukwazi ukuthi nithole usizo ngoba ngagcina senikhona ukuthi awuyibulalanga nje. Lokho kukodwa kukhulu. Because bengagcina uma wakho sekuthola usulenga laphana kanti ubungaluthola usizo. So mawucabanga uzoyidinga i-counselling la ka-Black Life. Yebo ngayijabulela kakhulu sisiwami. Okay. Yo, hayi, niyayizwela-ke babukele emakhaya. If ingane zethu ingavikelekile esontweni, angisazi ukuthi izobaleka ishonephi. But siyabonga ukuthi umfundisi ukuthi uzoyisukumela phezulu lento enze sure ukuthi uyayilungisa ukuze izingane ziqhubeke ikwazi ukukhonza uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu-ke Black Life TV kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo. Nawe futhi mawukuthi-ke nakukhona imfihlo ekuhluphayo, feel free usidrophela imessage. NguLungstar, ngiyanithanda. Please don't forget to share, like and subscribe. Nibe nosuku oluhle. The Black Life TV.